ngale ngokunanaza ngale kokubambelela ngale kokugega iguma asivele sihlale odabeni lwamaphupho igama uPastor WeNingi sibheka la iphupho lika Deboha kaMtshalo uthi sawubona pastor ukuphupha la ukakelwa yinyoni chazani ngiyabonga ngokwesintu thina ke sikhule vele sakhulela emakhaya zalwa emakhaya sakhulela emakhaya ngokwesintu uma uthuka kule nyoni into ethathwa njengenhlanhla yaye kuthiwe futhi umuntu evelwe inhlanhla ethile uthi hey unyelwe inyoni esandleni umeke ehlelwe inhlanhla engandile kodwa nje kafushane kuma uphupha la ukakelwa yinyoni ingabe isekhanda noma isesandleni lolu Paul uhle kakhulu kanti ngoba ke la lovama ukubika la ukuthi lindele ukuthi ungahle mhlawumbe wena uthola imali ngahle mhlawumbe wenza inzuzo ngahle uthola umhlomulo ngahle uthola umklomelo ungalindele esikhathini esizayo kanti okwesibili singaveza futhi la ukuthi uphupha ukakelwa yinyoni ekhanda noma ke ezandleni uPaul ngabe lichazela ukuthi mhlawumbe umuntu onesifiso umuntu onentshisekelo yokuthuthukisa isimo sazi seyimali mhlawumbe ngani nokuthi mhlawumbe ukwazi ukuzenzela mhlawumbe imali engeziwe nje empilweni ufisa ukuthi ukhombe ngophakathi ufisa ukuthi mhlawumbe wenze imali eningi kanti okwesathu futhi uphupha la ukakelwa yinyoni esandleni noma ke ekhanda uPaul ngabe lichaze ukuthi engane kwethu wena uzokuba nenhlanhla empilweni uzokuba nedumela noma ungahle uthola udumo uphinde uthola ukuhlonishwa okukhulu esikhathini esizayo kepha ke uma ngenzeka mhlawumbe uphuphe ubone inyoni zindiza zikaka zingahlalisekile ziphithizela zibaleka lolu Paul ngoba ke lungachaza ukuthi lindele ukuthi ungase ubhekane nezinkathazo ungase ubhekane nezingxabano kanye nokuxokozela empilweni okungahle kufike emadosane okunye futhi kuyenzeka ukuthi uma ngenzeka uphuphe la unyelwa inyoni ekhanda ke noma khona ke esandleni kodwa ke abe amakakanyanyekayo lawa ngesikhathi sephupho kube amakakanyanyekayo amabi uPaul ngoba lokuxwayisa ukuthi ke lindele ukuthi ungahle uthole abantu abazokuhleba noma ungahle ubhekane nenhlebo ungahle ubhekane nokunyundelwa engahle ubhekane nezinkulumo ezilumelayo ezibhekiswa kuwena madusane siyabonga uNkulunkulu kathi angakulonda ibusisi ungakhohlwa ukuthi ke njoba senzele video le bese uyilike bese uyobheka amanye amavideo impendulo zakho zikhona lokuthi urefer kwamanye amavideo akhona ukuthi uma ubuze sewunesho ukuthi lento uyibuza ayikho emavideo nakhona ngalo lokho ivideo iba nesihloko senze ukuthi kube lula ukuvela ubrowse botho lesihloko le video lesikhona sikhona esiphenduliwe bese ke ulalele uma ushutha yabona le video lesihloko sikhona ulalele senze ukuthi singaphinda phindi imibuzo kanti already yento esephenduliwe ngiyabonga kakhulu kungakhohlwa ke upress button i-notification bell noma ke i-notification button wenzela ukuthi ke whenever we upload a video whether you get an update ngokukhulu ukusheshsha ngokuphazima kweso. May God bless you.